esisakhela. Ake singene ke odabeni lwayo Intaba. Igama lalentaba le yini igama layo? Igama lentaba le esimangele sesikhuluma ngayo. Igama lalentaba sifele Inkwenkwe. Nkwenkwe alikho elinye igama esingathi liyaphatheka ngaphandle kwalentaba ukuthi yaqanjwa ngobaba mkhulu laba babekhona kuleso sikhathi. Inkwenkwe nathi sivele kuyinkwenkwe. Nivele kuyiyona. Yeah. Ake sithole mhlawumbe lentaba lena ekukhuleni kwenu. Yini le eyisimangaliso ongayitshela umuntu ongazi ngalentaba lena efisa ukwazi ngayo ukuthi lentaba lena yini eyisimangaliso kangaka eyenzakalayo ngalentaba lena? Mtakagatsheni ngikubeke kucace ukuthi ziningi imanga ezenzekayo lapha kuleya ntaba. Emlandweni wethu kusekhona omkhulu ongaba imbube. Lentaba ibikhona. Mase sizwake njengoba nathi sisalwa kumanje sesiguga futhi. Sizwa kuthiwa kwafika belungu bezobheka ukuthi ngeke lokuhambe isitimela shothi isibholwe phansi isitimela kubholwe ujantshi uyophumela kwenye indawo. Bahlola belungu bathola ukuthi lapha kunamalahle nosawuti Kuyo lentaba. Okungenza ukuthi singakwazi thina ukufinyelela khona ngoba into ofuthi abafika bayithola bathola ukuthi kunesisiba esiphansi okuyisona esinganyelwe isilwane lena umakhandakhanda njengoba ugatsheni kade beka. Lentaba kwagcina kutheke ingozi ngendlela emangalisayo. Akufuneki kube abantu besondele kuyo beyokwakha khona ngoba imisi yabo ngase kwenzeke kuse ingekho kwenzeke lokho nalokho. Ngokudinwa kwakhe lo muntu okuyena ogade lentaba ngisho njalo umakhandakhanda. Yabeke lentaba ke isibekwa emlandweni lowo isihlala wagcina sekubekwe uthi olumhlophe uphaphe phezulu okuyilona okukhombisayo ukuthi le ndawo le ungalokothwa kwakhiwe kuyona. Abantu ke bebeya bakhileke emaceleni kodwa abasondeli kuyona. Lolu phaphu lolu olubekiwe entabeni lubekwa ubani olwani lwenzelana umthethwane? Lwenzela ukwethuka ngendlela ababeka ngayo bathi afuneki umuntu ozokwakha. La belungu babefikile bahlola bathola ukuthi iseduze kakhulu ubaba ophethe lentaba. Ngakho afuneki umuntu ozokwakha khona ngoba ziningi izinto ezenzekayo. Uma uya khona uthola ukuthi mhlambe ufuna inkomo uthi uma uthi khaphaca ngoba lentaba imile empeleni yakhona kodwa ibisiba yi-level phezulu. Uma uthi khaphaca ngale uthola inkomo ezibomvu ezinhle inkomo lezi uzufisa ukusondela ungeke usondele futhi uqhubeke uyihambele uye lapho ngoba so umbala ongewona. Uma uthola kahle ulandela kahle kuthiwa umkhuba wakhona ukuthi ubaba lo kuyena gadele entaba uyayishintsha kwesinye isikhathi uyishintsha inkukhu ehamba namatshwele ngesinye isikhathi eyishintshe lezi inkomo. Bakhona ke abangofakazi ngalokho esikhuluma ngakho. Ayona nje into olingisuselayo nje ukuthi yeah. Lapha nike nakhuluma ngokuthi kunomuntu lapha nowakwathi wayese enqamana nembuzi engabonakala akasilangisa ngaloo ndaba leyo umuntu owagcina esephuma umphefumulo ngakho njalo ukuthi asondele eduze kwentaba wasebonela isimo sembuzi awulandisa amabukeni ngaloo ndaba. Singakugcizelela kugayi uDlokovu ubantu uNdlovu Ntakandlovu singakugcizelela ukuthi lokho kwenzeka komunye wethu khona la kuMpevu ephumela ade iphuzela ngoba la emakhaya siphila bona sisahlanga oludala sihambele ebusuku noma mhlambe makunemsebenzi masemphuzile ngiyibuyela ngaleso sikhathi engibuya ngalo. Kwenzeka ke kwenye insizwa yakwamabasa isuka ngale kwenkwenkwe yathi ihambela nje enganakela lutho yeswimbuzi ekhaya
Yeah. Maye isimbuzi ikhala uyayibona nangampela imbuzi. Imbuzi izokwenzana ngoba vele imbuzi mina ngijwayele ikhona ekhaya futhi ifuyiwe. Kanti ngalelo langa imbuzi asingathi kwangayona imbuzi. Eyabe isihlala esifubeni isimdudula isimphosa esiweni kwangaphansi ongaphezulu angaphansi bathi wadovana kwayizinto zonke wadova lawabona naye ukuthi hayibo akuyona imbuzi le engiyaziyo. Wagcina ngokumemeza kwaze kwehla bakwaneneke lapho bomsiza walala kwaMphize phesheya okhalweni esihlobeni sakhe. Ikholo khona ngakubeka. Wagcina ephilile umthetho wakhe. Wagcina ephilile. Khuluma ngomuntu ukhona. Oh, fakazi wale ndaba. Akasithinte lapha ke indaba baba Njomane. Uke wakhuluma lapha ngendaba yokuthi kunendaba kaGesi laphana angathi abelungu bake bathi ukusikaza okubeka awulangisa ababukile ngale ndaba kaGesi ukuthi kwenzakalani phezulu kwentaba uma ulilamanisa nodaba kaGesi. Balaleli ngifisa ukusho ukuthi lapha enikhona impela uma usabeka ngendaba kaGesi wena mntaka Ndlovu impela uGesi bekufuna ukuthi wehle lapha uzohlangana ngapha ngakumpemvu noma uqhamuke ngasemasangweni kodwa ngesimo sale ndawo sokuthi kakuhambeki kahle ubaba lo ophethe le ndawo noma ophethe le ntaba bahluleka ukuthi uxhumane ngesimo sokuthi kwakwenzeka imlingo eyayenzeka kule ntaba beyibhola noma bemisa igodo zagcina ezinye zihlakazekile ngenxa ukuthi ubaba uyabhikisha ngale ndawo ukuthi uGesi ngeke ukwazi ukuhamba la. Wagcina lo Gesi ungasaphumulelanga lezi igodo kwehla uyoxhumana zana lezi igodo noma uyoxhuma la okufuza uxhume khona. Ileso simo ke sizazi ngale ntaba ezenzekayo kuyo uma usondela noma mabe khona izinto ezifuna ukwenziwa noma ukudlula kuyo akudluleki ngalesi simo salo baba ovimbile kule ntaba. Ukusho ukuthi lezi ingodo zikaGesi lezi mangabe sithi yena zavafeka zafa kahle kahle zafa baba lezi igodo kuze kube ngasaqhubekeki zafafeka ukuchaza ukuthi lapha kufuneka lutho la. Ngokuthi ke umsebenzi wasusujama kanjalo. Yagcina uGesi ungadlulanga. Wagcina le project ingasedlulanga kule ndlela. Kwami project. Mi project ngoba ayibangisaqhubeka uye la ufuza unqamule uye khona. Njengamanje nje ugcinile lapha. Imanga ezenzeka kule ntaba. Mhlawumbe masingase siphinde futhi sithinte lapha ngengezwe udaba lomlilo engathi kunomlilo lapha na futhi obonakalayo. Ake nisichazele ngalomlilo lona ovelayo kule ntaba lena. Mntaka Ndlovu sayikhuluma lo ndaba iyabuya emqondweni wami ukuthi nokunye befisa sibatshele abalaleli bonke abalalele kuleli thuba nangesisikhathi kukhona into eyenzekayo lapha kwesinye isikhathi uma uvuka ebusuku ngo1 noma ngo12 uthi uyaqaphela lapha kule ntaba uthola ukuthi mhlambe kunamathoshi amathathu noma awu4 noma amabili uthi usawabuka lamathoshi hawu kunabantu abahamba lapha na eNkwenkwe kuye ngokufinyelela lokuqala kunye ngokufikelela lesibili mhlambe amabili bese sithela buhle kwamathoshi esithela phansi kwentaba ongasezi kwabona wena ebese kuphela kanjalo. Awani lamathoshi lamathoshi ntakagatsheni ukukhomba ukuthi kusuke kuphume amakhanda awu4 njengoba ngisho nje kuphuma amakhanda awu4 ayakhanya ebusuku suka amakhanda awu4 maye mathathu njalo uzobona ukuthi awuphuma amathathu ke namhlanje ayakhanya kanje ngeyithoshi ebusuku kodwa gcina ungaboni ukuthi aphelela kanje ebese kuba yikho ke lokhu ukuthi uma intaba yakhona sinesikhothwa kakhulu ntakagatsheni kusuka ishingishane la ebese ubhunqa umlilo lo mlilo ukapaka ubhekele kule mise yakhe ngale
lapho kugcina sekubonakala ukuthi no nanti isizwe libhubha kugcina abantu sebephuma phela beyisiza bona ukuthi ungazifikele ekhaya kodwa awususwa umuntu akekho umuntu olayitha akekho umuntu olayitha hey mata intaba